yilelo nalelo linamabutho amane ukuba amlinde ehlose ukumkhuphulela ebantwini emva kwePhasika. Ngakho-ke uPetro wagcinwa etilongweni, kepha ibandla lamkhulekela ngesineke kuNkulunkulu. Kwathi mhla uHerode ebeza kumphumisa, ngalobo busuku uPetro wayelele phakathi kwamabutho amabili, eboshiwe ngamaketanga amabili, nabalindi phambi komnyango begcina icilongo. Bheka, yafika ingelosi yenkosi, kwakhanya ukukhanya etilongweni, yamshaya uPetro ohlangothini, yamvusa ithi, "Shesha usukume." Ayesewa amaketanga ezandleni zakhe. Asisho sonke sithi awu amaketanga ezandleni zakhe. Cela uqhubeke futhi. Ingelosi yathi kuye, "Gqoka, ufake izicathulo zakho." Wenze njalo. Yathi kuye, "Yembathi ingubo yakho ungilandele." Waphuma wayilandela. Wayengazi ukuthi kuyiqiniso okwenziwa ingelosi, kodwa wayethi ubona umbono. Inkosi ibusise ukufunda kwezilayo. Amen. Ngiyacela sivala amabhayibheli ethu sivusa amakhanda sibuke kafishane lombhalo. La sifunda khona iBhayibheli likhuluma ngabapostoli behlaselwa inkosi uHerod. Bahlasela bengena kwisizini yepersecution. Uma bepersecutwa lithi iBhayibheli wabamba uJohane umfowabo kaJakobe wambulala ngenkemba. Uma esembulele wabona ukuthi abaJuda bayakuthanda lokho akwenzayo. Lithi iBhayibheli wayesembamba noPetro futhi. Lithi iBhayibheli mayembamba uPetro kanti ngalezo insuku izinsuku zePhasika kwakuthiwa ke it's a holy week, akumele kube khona umuntu ozobulawa. Kwase kuthiwa ake siyomvalela etilongweni lizothi malidlula iPhasika bese naye siyomphanyeka njengomfowabo. Uma bemgcinile lapha etilongweni lithi iBhayibheli waboshwa ngamaketanga amabili. Amen. Lama details esinikwa wona la asemqoka, akufanele siwadlule kalula. Lithi iBhayibheli ke waboshwa ngamaketanga amangakibazalwane amabili. Kuboshwe uPetro, uboshelwe ukushumayela lo muntu. Uboshelwe ini bazalwane? Kushumayela. Mayefika ejele la ekumele mayisefakwe khona agunyuloza nkosi. Waqala phansi waboshwa kakhulu. Athi wambopheni ke manje ngamaketanga amabili. Bakhipheni ozankosi mbophe ngamaketanga. Bambopha ngamaketanga amabili. Mabembopha ngamaketanga amabili base bemnikela amaviyweni. Thiwa la amaviyo ayehlukaniswa nga4 azomgada uPetro etilongweni. Uphakathi kwisel, kodwa isel abayithembi ukuthi ingakwazi ukumgcina. Bathi akaphinde futhi ethi ephakathi nje eboshiwe ngamaketanga amabili, aphinde futhi agadwe isixuku sabantu abame bama group of 4. So uPetro umilapha uboshiwe ugadiwe, uboshiwe ugadiwe, uboshiwe ugadiwe. Angani uma babebona ukuthi mhlawumbe uzoshumayela noma engaboshiwe ngenzeka ashumayele ejele noma babe gadeni, kodwa yena kuthiwa lapha agcinwe khona wayeboshwe ngamaketanga amabili, ephinde egadwe amasosha ayixuku eziwu4. Kunesixuku lapha esimi ngasekhanda, khona esimi ngasenyaweni, khona esimi ngapha, khona esimi ngapha. Kwenziwa sure ukuthi akaphunyuki nangephutha. Ngathi nje umaligaju kanti umuntu nje oyishumayelelayo. Ngathi kuboshwe isikhwaga esibulela abantu abaningi kanti umuntu nje oyishumayelayo. Kanti le yokuboshwa bese egadwa kanje akiyo nje into ongayithatha light. Akiyo nje into ongayithatha light. Ngoba kuyenzeka uthola ukuthi uyabona ingelosi mayifika iprocess. Lithi iBhayibheli liyafika emthinto ohlangothini.
Mayimthinta ohlangothini lithi iBhayibheli amaketanga agashuka awaphansi. Uma amaketanga egashuka iye ingaphuma ingelosi naya amaketanga engawanga. Kwasho ukuthi ke manje kuyingozi uphume namaketanga. Ngoba kuyenzeka uthola ukuthi ukhishiwe etilongweni kodwa mawuhamba kubonakala ukuthi hayi kunamaketanga angaqashukanga kulo muntu. Ngalesikhathi ekhishwa kuleli tilongo ayivalele kulo ithi ingelosi angikwazi ukukhipha petrol ngikhipha namaketanga. Lithi iBhayibheli yathi bayimthinta njena amaketanga phela qashuka. Athi meqashuka amaketanga eqashuka amaketanga yathi ingelosi hayi asikwazi ukuhamba nawo unqunu lolu hambo liyaqhokelwa. Yemphatha ke manje, yemphatha manje. Wathi mesegqokile yathi hey uhambe ngeenyawo la faka ikathulo wendoda sihamba manje. Ngoba isitha si-strategic, isitha si-strategic, isitha siyabona mawusuzophunyuka, siyabona sifuna ukukudedela njengo-Israyeli sithi hambani kodwa nijike khona la. Sifuna ukukudedela njengo-Israyeli sithi hayi hamba kodwa jika khona la, jika khona. Then uPetro ke lithi iBhayibheli ethi mayimthinta ingelosi bese lithi iBhayibheli amaketanga awa aqashuka. Uma eqashuka amaketanga yathi ingelosi asigqoke ke manje. I-process yomuntu esetshenzwa elandwe etilongweni. I-process yomuntu elandwa kuphi bazalwane etilongweni. Lithi iBhayibheli ihamba nayo ingelosi. Yabona lijele mhlawumbe licishe lifana naleli laseKokstad angazi. Leli bonke abantu abavele bevula icala babe bafakwa kulona. Ijele leli jela efakile. iBhayibheli wadlula iminyango. Kwakukhona neminyango yensimbi. Amasosha amaketa iminyango yensimbi. Amasosha amaketa iminyango yensimbi. Kanti ucabanga uthini edala ukuthi uphuma uzohlala entendeni kushunyayelwe kangaka? Kushunyayelwe ngisho ngezinto ezikuqakile nezinto ezikubambile kodwa nje ungayingeni leyo nto. Kukhulunywa ngalo lonke usizo obhekene nalo kuthiwe nansi solution wena ungayingeni leyo nto. Hayi ukuthi uyazenza amasosha yitilongo amaketanga uvalelwe jele. Wena uboshiwe usejele hayi ngoba ungakufuna ukukholwa. Aba ukho entendeni kuba ukufuna ukukholwa. Hayi ngoba ungamfuna uNkulunkulu. Aba ukho entendeni kuba umfuna uNkulunkulu. Inkinga amasosha amaketanga yikhulu ezigadileyo. Kodwa namhlanje uNkulunkulu uthuma ingelosi vela ezulwini ukuba izokuthinta ohlangothini. Namhlanje siza namandla, siza nogobo. Lolu gobo luqashula amaketanga. Lolu gobo livula iminyango yensimbi. Lolu gobo luyakhulula. La uvalelwa khona. Awuhlele kamnandi. Sasikhuluma ngaka. Sikhulunywa ngaka. Kulezi insuku nje into ekhulunyiwe ingaka. Ukhulunywa ngento ebambe wena ngqo. Wena ubona ukuthi kunormal.
Ubona kunormal ukuthi awu respond. Awuzenzi. Baningi abalwa nawe. Unesiquku. Kuthiwa mkadeni. Mkadeni lo. Uvuma kalula lo. Uvuma kalula. Phela ukuba uyashela wena abantu qomile. Abantu qomile ukuthi uyashinyayeza. Yini le. Amandla okuncaba kangako wathathaphi. Ngoba awunawo umlando wakho nje ukukhula kwakho. Amandla okuncaba into ongenayo. Ekukhuleni kwakhe empilweni yakho nje awuyena umuntu oncaba isikhathi eside. Wathathaphi amandla okuncaba kangako. Lokhu singena evikini lesibili usancaba. Lokhu singena esontweni lesibili usancaba. Amandla okuncaba. Usukwazi ukuncaba kuphela iviki. Usukwazi ukuncaba kuphela iviki wena. Wena ubantu namandla okuncaba kangako. Hayi. Itilongo leli. Ufungelwe. Kwathi awuyugami ufunza oanti bakho. Awuyuphuma. Uyophelela la kwaphela khona abakini. Kodwa uNkulunkulu enomusa. Usabuya nezwa likhuluma izolo. Uthi ngiyakumemeza phakathi. Ngizongqonqoza konke amasensa aseshowe. Ngizongqonqoza konke amatilongo aseshowe. Ngizothi phuma mfowethu. Phuma tata wethu. Phuma mama wami. Kuyaphumela. Kuyaphumela. Phuma ingane ezintathu uphume. Phuma ejele. Uphuma ondliwa huyo umuntu. Ubona ukuthi awungibambe ngemali yakhe. Sengiphenduka isigqila. Ngicima icala kade ngishayile ngingathandi. Ngicimisa ukuthi inyanga yaphela ngizodlala. Nengane izogqokana. Uncenga ukudla ngempilo yakho. Kuyaphumeka noma kunjalo. Kuyaphumeka noma kunjalo. uNkulunkulu uyakwazi ukukhandela indlela entsha. uNkulunkulu uyakwazi ukukuvulela indlela entsha. uNkulunkulu uyakwazi ukuvula umnyango omusha. Ngiyangimemeza phuma ungakafi. uJesu ke une-experience amaketa. Ne-experience okwahlangana nendoda. Lithi iBhayibheli yayisiboshwe ngozankosi namaketanga ehlula. Uhlangana naye uJesu. Siboshiwe bayibopha ngamaketanga bethi ihlupha lithi iBhayibheli ayikhwela amadimoni. Boshwa ngozankosi yaboshwa ngamaketanga ehlula. Wafika uJesu. Ngoba une-experience yokukhipha abantu. Bonke abantu bethi ngeke kusenzeke. Unomlando wokuhlenga imndeni. Abantu sebethi kuloya muzi iseyidakweni lapha. Angeke kuphinde kuphume umuntu. Ngeke kube nomsalwane kuloya muzi. Uma umuntu wakhona esehlule ugrade 11 uhambe yothwasa. Kulaphana nje ayikho into eyenzakalayo. Impilo mayibashaya baphuma ngalomnyango. Afika uJesu indoda afika amaketanga onke sehlulekile. Ozankosi bonke selehlulekile. Ufikile naseshowe. Ufikile naseshowe. Uzakini bafowethu. Uzakini dade wethu. Aziwe bophoza obumnyama. Alukho ndolo lobupha. Alukho ndolo bempilo emindawonye. Namhlanje sizolanda insizwa. Engithi sengilobonile kodwa kushadeke. Impilo emindawonye. Ngithi ngiyazama ukuhlanganisa izinto ezihlangane. Namhlanje sizema uNkulunkulu. Sizena uNkulunkulu. Olanda umuzi. Kuthiwa lapha awuphela unyaka ngashonwanga. Njalo ngenyanga senqwa.
njalo ngonyaka siyanqoba, njalo ngonyaka siyanqoba. Wakhuluma umuntu nje akazi noma uye noma omunye wabazoshona kulo nyaka. Afike uJesu, afike uJesu, afike avala umnyango wokufa, avala umnyango wokufa, avala umnyango wokufa. Ufika impilo imendawonye. Abanye sebezabalazile, bazabalaza, abanye baze bafika ama-university, babuya khona bagraduate, babuya bazohlala emakhaya. Kucaca ukuthi hayi kwaboshwa ngamaketana, kwavalwa ngeminyango yensimbi. Kufuneka amandla engelosi ethi mayifika eminyango yensimbi kube ngathi ifika eminyangweni oyivuleka, kube ngathi uzongena ey'tolo lezi empangeni kuthiwa iSalem Center. Yathi mawusondela kusona bona iminyango ethi, bona iminyango ethi ivuleke. Lithi iBhayibheli iminyango yensimbi yathi ingelosi mayisondela iminyango yayivuleke. Lithi iBhayibheli ngalesikhathi lento yenzeka, uPetro wayethi uyaphuma, uthi angithi uyaphuma. Lithi iBhayibheli wadlula naye isitrati sokhe sokuqala, wadlula sesibili, ngoba ingelosi iyabazi ine-experience yabo. Yabo kwavuleka ijele bangaphuma, bathi hayi ningayibulali sikhona sonke, bahlala sekuvaliwe, baye behlala ijele selivuliwe. Iyabazi ya cha ungayibulali sikhona, nhlaleleni nje selivuliwe. Yabo iyabazi ingelosi ukuthi lo ngathi sengiphume naye aphindele phakathi. Athi angeke udlule izitrati ezimbalwa. Bake bahlala ijele nje livulwe indumiso, avuleka ijele. Wena umuntu uNkulunkulu wayengavula ijele engafuni bephuma. Cha ungayibulali sikhona sona, nhlaleleni. Yazi ingelosi ukuthi laba ngake ngavula ijele, bahlala livula ijele. Bayi lo umngani kakhulu walaba bantu engabuyela phakathi. There are people who are very loyal to the prison, very loyal to the prison. There are people who are very loyal to the prison, very loyal to the prison. Balivikela ngisho seluqedile umuzi, livikele selaqeda abakwabo, alivikele azi kahle ukuthi umfowabo uyasebenza kodwa ngathi akasebenzi ngoba i-weekend yasuke off ngayo, ubhubhudla imali yakhe ngotshwala iqede nya, abuye sewuye phapha, azi kahle ukuthi ugitshezwa uye mayisemsebenzini, kodwa abe loyal to the prison. Iqede abantu phapha. There are people who are very loyal to the prison, very loyal. Ayingelosi fanele ukuthi kuhamba nawe igqatha ngoba there are people who are very loyal to the prison. IBhayibheli uthi uPetro yathi mayenzeka lento ngangithi ngibona umbono, kanti ingelosi ngikhipha ngempela. Yathi mayimshiya ingelosi waqala iBhayibheli waqala waswanguluka, mayiswanguluka wasecabanga ukuthi kombe ibandla lihlangene ngakubo efuna ukuyoletha ubufakazi bento enziwa ingelosi. Ngoba uma uNkulunkulu esekhulula abantu, esekhipha abantu, ngisho thina kade sikushumayeza kwesinye isikhathi asikhona ukuthi hey uye ngempela ukukhiphile. Yabona abanye mabefakaza uzumangathi hayibo umkhiphe ngempela na mayimangala, ngoba wathi mayefika lapha engqongqoza wathi yathi intombazane ehambe yovula yathi na uPetro esangweni itshela abazalwane bethandaza, bathi abanye ingelosi yakhe, bathi abanye isithunzi sakhe, babeyitshela ukuthi psychological ayikho kahle le ntombazane ngoba bona babebuka isikhathi, bazi ukuthi kuvulwa ngo-8 ojele abantu abasayina ukuphuma komuntu, umagistrate uzofika ngo-9, akakwazi ukuba la ngalesi sikhathi. Hayi wena ntombazane awuthi uyichecka kancane, kanti ngempela uphumile, kanti ngempela uphumile, kanti ngempela uphumile. Ngeke bekholwe kini, ngeke bekholwe ufunda nabo, ngeke bekholwe uphila nabo ukuthi ngempela wena ufike entendeni, waphunyuka ngempela, waphunyuka ngempela. Ngeke bekholwe,
wakini bakhona imindeni yangcwatshwa kwambula umgodi kwavala kuyaziwa ukuthi kulwe yanje akusoze kwaba khona ukukhaya sho ngafika izindlu ze-RDP fika ningakhandele ngixabane nxa omunye enqabe ne-ID yakhe naloyo enqabe ne-ID yakhe idlule iprocess yokubhalisa nithi niyaqamba nibuyela umqondo sekhandwa thiwa siyabhalisa sesadlula lapho uyabona makumnyama bafowethu kuyaba mnyama yabona makumnyama kuyaba mnyama yabona makumnyama kuyaba mnyama lalela ngutshela mina ungisho ungazabalaza kanjani ukhohlwa yikhansela kadlululwele makumnyama nje kuyaba mnyama makumnyama kuyaba mnyama kodwa Jesu uyilunguzile indla kwenu mhlawumbe usenabazali lelitende lizophendula umkhuleko kamawakho mhlawumbe usenabazali lelitende lizophendula umkhuleko kamawakho nangu Jesu bafowethu nangu Jesu dadewethu nangu uNkulunkulu uzwile isililo sikagogo wakho uzwile isililo nangu Jesu siyathandaza ebusuku ungayibekezelele le mpilo ungayihlalele le nto ihlalele iyakubambezela izokushonisela ngelanga khona impilo engcono khona umnyango ongavuleka sisasithandaze lento ayifuni ube normal lento ayifuni ukuthi uzoyenza ngeprocess lento ayifuni kube khona into ozoyilungisa kusasa lento ayifuni emeeting lento ifuna uphuma sokohlanya lento ifuna uphuma sokohlanya bethe ngani uyinkosana wona la ekhaya manje izinto izokwenzeka kanjani ngoba wena wenza izinto uthi angazi kusho uNkulunkulu yena ke usazoba in charge if kuyimina in charge kusho ukuthi uNkulunkulu uzoba in charge kuma kuyimina in charge kusho ukuthi uNkulunkulu uzoba in charge uNkulunkulu kubeka ngamabomu ezilida kuleyo family this is very strategic uNkulunkulu ufuna ukufaka i-order khuluma kuwe khuluma enhlizweni yakho yini ekubambezele kangaka yini lemisa impilo yakho kangaka kwenzakalani yini uyompesha manje awukenzi lutho empilweni mawucabanga wena ungaqala ugane ukhanda umuzi qala yonke into ngempesheni yini lekushonisana ngelanga yini le edala unganaki ilanga liyashona unaki yini lekushonisana ngelanga wena you think it's normal wena mucabanga yini edla imali yakho kangaka ngoba uma usucheck empilweni yini oyenzile ngoba ngisho singafuna umnikelo manje ungafuna ululaka uzofuna imali noma uzofuniswa ngoba yini ekufanele inhliziyo awunayo imali ngeke ube nolaka njengomuntu osebenzayo kodwa imali ongenayo ngeke ube nolaka inhliziyo iba ngaka esesebenza inyanga yonke mayehola ethi uqalaza ngapha kumenyezwe imali ethi uqalaza ngapha kumenyezwe imali ibhlungu leyo uma ucabanga this is normal showcase normal lempilo iphilayo inormal right kuvalwe iminyango eminingi kakhulu kuvalwe ngemnyango wenzini into ebhlungu ukuthi lezi zinto ocaba ukuthi uzoyilungisa zabahlula ababe nenkomo bengcono lezi zinto ezidingayo khona ababe nazo bahluleka ukulungisa lento ofuna ukuyilungisa ngento ongenayo kunabantu ababe rich be ready ukusolve lezi inkinga
sabe benakho wena uzabalaza kangaka njengoba usasetshenziselwa imbuzi wofika nini enkomeni let me tell you njengoba usasabalaliswa nje sasabalaliswa uyofika nini enkomeni uyazi ukuthini abantu abamnyama i-challenge yabenkulu baphila isikhathi eside ngamanga manje they are ready to defend amanga noma sekufika ukhaya okuzoba khona yabona uma isikhulunywe kakhulu into igcina sengathi iqiniso uma usuphile ngayo isikhathi eside noma ubonke isebenzi kunzima ukubona mina ngitshela ngomuntu ohlala impilo ebona ukuthi ehlala emkipitweni ebona kahle ukuthi lento engihlalele la ayikho ehlalela ukuthi senilidi ibanga esilihambile ehlalile nje ibanga eselihanjile silomuntu sengabhala ngisho incwadi ngaye ngisuka uthe you know how can you uhleli umuntu ongakazi uye naye ngisho restaurant What? Ibone kahle into yakho mayingekho. Bona kahle into mayingekho. Kulento ngihlalele la. Umnyama ongenakusa. Lo muntu njalo lo muntu. Ngisho ngamthuma edrobheni eyokukhiphela ukheseli wakho ka500 ofakele uanti wakho. Umtshela nginendlala la ekhaya ubuya sephethe 200 eseyiphuzile lo 300 oseceleni wathi umthume ngemali yakhe ubuye sewuphuzile 300 esekuphathe 200 uthi uyambuza avuke ngolaka uzwehlisa umoya ngoba wena njalo ezintweni ezikudosayo wehlisa umoya ezintweni ezokuphakamisa uvusa ikhaya njengoba ubekezelele lo dodo ubekezelele wavusela abazali bakhe ikhaya uzohlalela le njalo entweni ezokucindezela uyathoba njalo entweni ezokuphakamisa uvusa ikhaya ayikho normal lento yakho wena ucabanga uwe kanti izibopho oboshweni sibambene nenyama negazi sibambene nezikhulu nababusi babona ubumnyama balesi sikhathi namhlanje bafowethu ngifuna ukukutshela akuwena yikhulu zababusi banobumnyama balesi sikhathi bakucindezele bayayibona ipotential yakho yabona ngisho ngaphuma kule yanto zama amandla zama security wenze security uthola umsebenzi manje wena ungathena izinto around manje buko ukwazi ukubamba umuzi ngegrant how much more mangathiwa 5,000 at least uyabona wena uyingozi kanjani wena ukwazi ukondla ingane ubhatanisa udlala idokufela wondla ingane uhlanganise umnika imali yemboza uzame yonke lento isha amandla kuwe lento isha amandla kuwe awucabange lamandla engasebenza in the positive way ezosebenza in the good direction indlela nje one potential ngayo indlela nje unkosikazi ngayo yabona mongaba unkosikazi endaweni right ubufazi bakho buka nje nalama blocks awu 200 usiwazame wahlanganisa yabona une purpose wena une vision wena ufuna ukwakha ucindezelwa yilo mhlaba ohleli kuwo mama sisitadisha kahle sibuka ingqondo yakho sibuka ama results noma usayijela yazi asenze njani asivele sikukhiphe ebusuku nje bese sikhiphe ebusuku nje ipaperwork ayisezusebenza indaba yokuchaza ayizusebenza
uzovusa le yamhlengo oyisabayo uphinde usabe futhi. Awubuye manje usumbethe amandla sezulwini. Senimathi manje yakubuka umuntu ushaya uva. Ngoba unasithunzi ngalamanzi ogeza ngawo akusisi. Akwenza ube weak kakhulu. Weak. Amanzi akwenza ube weak kakhulu. Ayakuparalyze. Asithandaze kanje. You know ukuthi uma isitha sikuvalela sithatha amandla neauthority yakho umfana ekhaya. Senza umuzi uphathwa amantombazane ukhona. Ngenxa ukuthi iBhayibheli lithi izwi longenamali noma lingahlapha nganani alilalela. Nasekhaya nje hayi ukuthi ungakho akuthandi, hayi ukuthi uthanda abasebenzayo. Ukuthi khona into abamnika yona ungakwazi ukumnika yona. Yabona ungamnayo imali kuyakusilence. Kwenza usuke esihlalweni sakho kuhlala abanye abantu. Ngisho uthi udefend imithetho yasekhaya ayidefendeki. Amantombazane enzima anquma uthi uyangena nje ekhaya kuboshwe inkomo esangweni. Thi hayi umcimbi. Hawo uzothi umcimbi ebiza abangani bakho nizohlinza inkomo. Uthi angaya kwenza umcimbi la kangashonga. Ethi makho thula uzocasa ukusisi wakho thula. Ayikho into ebuhlungu njengokuba insizwa ube mdala ekhaya bese ungabe nayo financial power. Uthi uvusa ikhanda udadewenu ekhombe ngeimoto ethi bhuti bhuti. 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 Uthi uzamona awuvusa amahlombe njengobaba wakho. Ethi makho kahle wena. Ubone ukuthi hayi ngangami into ezongisiza la ukuthi ngibiza abangani bami sihlinzele inkomo sidla inyama. Phelile ke ngawe. You never say anything. Ucabanga ukuthi wena isitha sikuvaleleni kangaka. Sifuna ukumunca amandla neauthority. Ube umfana ongena say. Umfana ongena say. Ingakho ubuthethe ngisho. Ngisho uthola ithuba lokuchannel impilo yakho. Buka nje uhlala eduze kwecollege. Kodwa unaso isitifiketi esisodwa. Uhamba ngeenyawo yela ecollege. Ungenza noma yini, awudingi travel, awudingi NSFAS. Udinga nje wena imali yokukhokha la esikole. Uhleli la kodwa unalutho. Na ecollege. Wena ucabanga ukuthi leyo nto normal? No, uvaliwe ukuze ube weak. Fanele ube weak wena. Wena ucabanga ukuthi umdlalo lento yokuthi kuphama amantombazana abafana beshona phansi. Ngoba kushintsha shift ye-authority. Fanele imizi irulwa amantombazana abafana bebe weak. Ngoba awusoze waba namandla okukhuluma ungenawo amandla omnotho. Funa sithandaze. Enye into esifuna ukuyichanela ukubuyisa iorder nezwi sibuyisele kwiposition yakho. Lokugoloza into engekho. Ukolozela thina ngoba sikwazi. Mase kufika odadewenu abakwaziyo uthula uthini. Isitha sikuphucela amandla. Mase sikuphucela amandla, mase sikudedela. Sikubambe, sibuyisa ingqondo na 40 years. Uthi alifunda iphepha uyafika ku section 3 usuyozizela usukhathela plan ayikho. Wawunethuba ohlala ngalo. Njoba udlutshwana nje. Udlutshwana. Wangicabanga ukuthi normal lento. Wathatha apha amandla angaka okuphuza from Friday ungalali kuze kube umsombuluko ekseni. Ulale ngoba sekuhamba abantu ade bekuphuzisa abaye emsebenzini. Wathatha apha amandla ongalali for 3 days. Ngoba emsebenzini wena ngo10 wawusucasa ukuyilisulwa nabantu. Yini ube namandla okudestroy impilo yakho ungamnawo ukukhanda impilo yakho. Lento is strategic. Usathana ufuna umuzi wakeni ufe phambi kwakho ubuka ungena say. Silentiwe. Wena makufika umfana nentombazane ekini umbiza ngosibari ngoba ekuphathela igoloko. Sekusibari seku right yonke into. Sibari, sibari, uzaneni usibari, sibari. Ngotshwala nje.
indlela kwenu ufuna uvula izindlu kayihlo uyivula ngotshwala. Njengoba uthi ufika emndenini nje uyofika kubaba wakho udaba ugoloko lo ovule indlu yakhe nesibaya sakho uyivulela wona. Njengoba uproud kangaka nje mina ngiyakobaba mina. Uyofuka ukuthi walobonisa ngogoloko. Umuzi wafa phambi kwakho. Yini yoba proud ngayo? Kungcono kuba inhlekisa emehlweni abantu manje. Uthatha isinqumo esokuphakamisa bekuthobele kusasa. Kunokulokhu uthunga umqondo kanti uyafa uyaphela. Ufuna sithandaze. Umnyango lomsindo uzwayo uze kuwe. Angikhulumi nomuntu oseceleni kwakho ngikhuluma nawe. Yabo nje bangikhuluma kanje ngikulahle. Njengoba uNkulunkulu esho zonke lezi zinto akayisho ukuthi usengawabuyisa amandla. Is God of restoration. uNkulunkulu obusa izinto ezilahle. Wayifala inhliziyo. Lithi iBhayibheli manilise izwi lakhe. Ningasenzi likhuni inhliziyo zenu. Azenzi likhuni inhliziyo. Azenzi likhuni inhliziyo zenu. Bafowethu, this is life. Asiphume la siyoba amadoda. Asiphume la siyoba amadoda. Kodwa sikwazi ukuba amadoda ngegama. Asikwazi ukuba amadoda ngamabhuluku. Kodwa siba amadoda ngeauthority. And asikwazi ukwenza lokho. Impilo yethu ingekho kwi-channel right. Makukhona umuntu namhlanje ebusuku. Sihlele kanje singame ngenyawo singavale emehlo. Othi mina okwakithi akufani nokukamuntu. Ufuna usuku sohlanya. Ufuna uthatha isinqumo. Uthi thina la isavalelwa khona. La isavalelwa khona. Njoba ukhuluma nje umfundisi. Thina kithi asibhekane. Angenelwana kanjelwana. Kuvalwe ngeminyanga ngazi noma insimbi noma yani. Kodwa kuvaliwe leyaminyanga. Valiwe. Waphuma etilongweni uboshiwe. Waphuma etilongweni uboshiwe. Aphuma etilongweni uboshiwe. Mawukhona umuntu othi Jesu hawukela ukuphila kwami ebusuku. Elusuke la ukhona. Uze ngaphambili sithandaze la. Elusuke la ukhona. Uze ngaphambili sithandaze. uNkulunkulu uze kuwe dadewethu. uNkulunkulu uze kuwe mfowethu. Ngabakhohlisa bonke abanye abantu. Kodwa ngeke uyikhohlise wena. Wena uyalazi iqiniso ngakho. Wena uyalazi iqiniso ngempilo yakho. Wasikhohlisa sonke thina. Kodwa ngeke uyikhohlise. Ukuphila kwakho kuyini manje? Kuyini ukuphila kwakho kunje? Unamahloni ngisho nangawe. You are not proud. Saba ngisho ukuthetha izingane ezizalayo. Awunayo authority. Too weak. Ulinyazwe impilo. Kodwa uNkulunkulu ufuna ukureposition, ufuna ukubuyisa amandla akho. Ufuna ebusuku namhlanje. Thatha isinqumo abantu bebuka. Thi Jesu ngihawukele. Jesu ngikhumbule. Jesu ngihawukele. Jesu ngikhumbule. Jesu ngihawukele. Jesu ngikhumbule. Makukhona umuntu osho njalo. Elusukela ukhona. Uze sithandaze. Elusukela ukhona uze sithandaze. Elusukela ukhona uze sithandaze. Elusuke la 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 ukhona uze sithandaze. Unkulunkulu akubusise mama wakho. Elusuke la ukhona uze sithandaze. Elusuke la ukhona uze sithandaze. Elusuke la ukhona uze sithandaze. God can restore you. Uyabuyisa ubusha bomuntu njengokhosi. Iminyaka edliwe isikhonyana uNkulunkulu akubuyisela kuye. Ubudedengu ngisho usukhona nobudedengu ngisho. Phila impilo ebudedengu. Ubudedengu ngisho. Yini lekuhlanganisa notshwala? Yini lekuhlanganisa nomjolo? Waphuma etilongweni uboshiwe. Khona yini bafowethu othi uNkulunkulu ngikhumbule. uNkulunkulu ngikhumbule. uNkulunkulu ngikhumbule. uNkulunkulu ngikhumbule. Mina yonke into yami kuya kube ngathi kuyakhaya kushintshe futhi.
kushintshe futhi. Mina mase ngizofonela kuvele kuhamba ugesi kuhambe network. Khala abantu ngakusasa bethi kade sikufuna izolo. Sangakuthola. Ukhumbula uthi ngalezi izikhathi kuhamba ugesi. Uvalelwe sejele. Nangu uJesu ukhulula abantu. Uyazi ukuthi njengoba ngikhuluma kanje, uzwa kahle. Khona lento eshe enhlizweni yakho phakathi. Khona lento ekhuluma kuwe phakathi. Omunye uze ngathi ushaya uvalo enhlizweni. And mawushaya uvalo sengakubikela indaba ezinhle. Sengakubikela indaba ezinhle. Kuseyili ijele. Sayili ijele. Phuma mfowethu. Phuma wazasithandaza. Phuma ngiyancenga wazasithandaza. Funa uphumisa komuntu egiya. Uphuma nje esicukweni wonke umuntu ebhekile. Funa uphume kanjani. Usho ukuthi uwiki ngaleyo ndlela. Yokuthi ngisho kufika into ezokukhulula wena awunawo amandla. uNkulunkulu akulekelele. Ngisho kufika into ezokusiza. Kulempe engako obhekene nayo. uNkulunkulu eletha abantu for free. Into ongeke uyikhokhele nge-cent. Uyangabi kusiza ufuna lezo yikhokhela. Wena unebhadi. Wena nje unebhadi. Wena unebhadi. Ndiyabe ngakufuni kanje emsebenzini. Ngifuna mebona. Njengoba ngikhuluma nje yonke lento engisho khona into engisho kuyo. Khuluma kuwe ngqo. Hayi ukuthi ngikhuluma nawe ngqo. Akufuna mama bakubona. Ukuyiphiki kanje. Awukwazi uqeda lo nyaka usuhlele ekhaya. uNkulunkulu ewuvule ngemvuselelo. Ngoba efuna ukufaka isigezo. Ufuna ukukushintshisa isembatho. Yini le badina kangaka mabebona wena? Wena udinga isigezo. Wena udinga isigezo sasezulwini. uNkulunkulu uthuma abasezulwini ufuna ukukuhlanza, ufuna ukugeza. Sicwaxe singaka. Mawufika abantu bekhuluma nemsebenzini bayahlakazeka. Behlakazeka yini abantu behleka? Yini ehlakaza abantu behleka? Ngoba njengoba sihleka fanele emva kohleko siqhube neconversation esihlekayo. Yini behlakazeka bakufika wena? Ucabanga ukuthi normal? Kunormal. Wazasithandaza. Awukwazi ukuba weak ngalendlela. Uweak ngalendlela ukuthi uhlulo ukusukuma. Usukumela ukuphila kwakho. Hayi kahle. Awukahle. Usho ukuthi ucomfortable ekuhlaleni ngisho ubheke ekufeni. Uhlalela ukufa, uhlalela ukubhubha. Uhlalela ukuma ndawenye, uhlalela ukushona kwelanga. Awu nesibindi strong. Are you strong? This is too much. uNkulunkulu akubusise. Awu ngabe uyakwazi. Strong. Yazi strong. Ustrong akho. Afowethu. Awu kahle mfowethu. Sathandaza ke manje sisothandaza. Shoda ngoyedwa besathandaza. Jobu sukuma nje ibopho ziyayiwena. Zake zawa bebanjiwe Abednego noShadrach noMeshach ophosa esithandweni somlilo. Bathi mabephoswa umlilo wafika washisa izibopho. Babeboshwe ngazo. Washisa konke kwase okwamaFilisti.
Ushisa ibopha ababoshwe ngazo. Babonakala behamba bekhululekile. Umlilo sezulwini ushisa ibopha. Umlilo sezulwini ushisa ibopha. Ohamba inhlabathi yakini namhlanje iyophenduka umlilo, ikhoba lomlilo phezulu kwempilo yakho. Hayi ukuthi siyadlala siyasebenza. Siyasebenza njengoba silana uNkulunkulu ingelosi zakhe izabalele. Zigcwele umhlaba ziyihlela imindeni. Ziyihlela impilo yakho. Ziyihlela la konakala khona ziyalungisa. uNkulunkulu is opening doors. Vula iminyango yensimbi. Vula iminyango yensimbi. Khona inomunye bafowethu. Khona inomunye. Masale mfowethu. Mfowethu siyathandaza. Mfowethu siyathandaza. uNkulunkulu okhuluma enhlizweni yakho. When you are too obsessed with people. Nasesikoleni wathatha izifundo ezirong ulandela abantu. You are too obsessed with people. Ungena hluka physics ulandela umngani wakho. Buka namhlanje impilo ekuphi. Uyambona ufundisa phela. Uyambona ukuphi wena. Impilo yakho nje wena. Impilo yakho ishawa abantu. Shawa abantu. When we are very bad on choices. Very bad. Very bad. Very bad. But choices nje you are not good. You are not good. We are not good. Buka lo muntu wamali impilo yakhe kuphi. Buka ukuphi wena. Vele into zakho mase izolunga wena uyadikile. Uyadikile. Wena you are very bad on choices. Sicela ukunika ithuba lokugcina lokushintsha ama choices. Nawu uNkulunkulu. Uzoletha isibanje endlini yakwenu. Ufuna uzokushintsha ube igame changer. Uyabona kuma ukwaziba la. Hele. Ukwaziba manje. Ufuna ukukushintsha, ufuna uNkulunkulu, ufuna ube igame changer. Wena uNkulunkulu ufuna ukumisa njengensika, ufuna ube iphila endlini yakwenu. uNkulunkulu ufuna ube iphila. uNkulunkulu ufuna ukuphakamisa ube iphila. Ngicela ungenzele into eyodwa. Ngicela usukume la ukhona. Uze sithandaze. Ngicela ungenzele into eyodwa. Ungenzi into eziningi. Ngicela usukume la ukhona. Uze sithandaze. I'm very patient. This is all we need. Yona into esizele. Ngicela usuke la ukhona. Uze sithandaze. Yabo nje bakumemeza kanje. Nami ngasukume egcineni kwaku last day wemvuselo. Bathi abantu sebeqaliwe bethandazela le ndoda yathandazela abantu abawu2. Yathi hayi khona se. Yathi ungayibulali sikhona se. Yathi uNkulunkulu kunika ithuba. Ngicela ukunika lelo thuba nami engalitholayo. Ashintshe impilo yami. Ungazibi. Cela uze sithandaze. Cela uze sithandaze. Cela uze sithandaze. Angiphinde cela uze sithandaze. Cela uze sithandaze. Uze sithandaze. Moyingcwele thank you. Moyingcwele thank you. Thembeka kulaba. Thembeka kulaba. Thembeka. Thembeka kulaba Nkosi. Thembeka kulaba Nkulunkulu. Akhumbule Nkosi. Munini. Baba berisanda. Alam pastole.
Cela ibandla lonke limeke nyawo amandla enkosi agcwele yonke le ndawo. Ngicela abazalwane baphakame bavele bathandaze. Abazalwane bathandaze. Laba bantu bayakhishwa etilokweni namhlanje. Ngiyezwa ukuthi khona ama-chains, khona amaketa ngawayo. uJesu ufikile ebusuku. Your life will never be the same again. Hallelujah. Ibandla lithandaze, ibandla lithandaze, ibandla lithandaze. Ibandla lithandaze, ibandla lithandaze, ibandla lithandaze. Ibandla lithandaze, ibandla lithandaze. Raprondos kola brandas kalazaya. Kunamandla ehlayo manje. Ama-chains ayawa. Amaketanga ayawa. Usathane ubangazi ukuthi ngeke usale empilweni. Ibandla lithandaze, ibandla lithandaze, ibandla lithandaze, ibandla lithandaze. Ibandla lithandaze, ibandla lithandaze, ibandla lithandaze, ibandla lithandaze. You'll never die in prison. Ropotola mashana. Ibandla lithandaze. Shilimanda. Ilibasikathela mashana. Come on, ibandla lithandaze, ibandla lithandaze. Laba bantu bamukela inkululeko yabo tonight. Abantu bamukela inkululeko yabo tonight. Jesus has come to deliver you. uJesu ufikile. uJesu ufikile. Uzohlula into ekwehlulayo. Ibandla lithandaze, ibandla lithandaze. Let us feel the atmosphere. Ibandla lithandaze, ibandla lithandaze, ibandla lithandaze. Lo prokoda brendas goze namandala. Ilanga lokuwa kwamagadango namhlanje. Ela mama. Ibandla lithandaze nawo amandla ayaphuma ngiyakubona. Ibandla lithandaze, ibandla lithandaze. Nawo amandla ayaphuma, nawo ayaphuma. Shila marabo kosi talaba. Ibandla lithandaze, ibandla lithandaze. Baba shendere bebe. Abana basoswa. Into engathi yashisa emzimbeni. Ngoba namhlanje amaketanga ayawa. Amandla ayaphuma kuJesu. Angena empilweni zabantu. Ibandla lithembeke ebusuku lithandazeke bafowethu. Ibandla lithembeke libize igama likaJesu lithandaze. La mandere boshinda baba. Amaketanga ayawa. Bona masango. Ejele yavuleka. Abona sithandaza Barcelona. There is a shift in the spirit. That is shift. Limpoko tela baba. Ila mandara boshita la baba. Ula baba masikata la bashia. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lithi properly. Ibandla uphethula mkhulekela ngesineke. Ingakho don't give up. Don't stop to pray for them. Don't stop to pray for them. Shikatala bonda ledosia. Laba bafana babuya lamakhaya bezwa ukuthi bakhululiwe. Fana babuya endlini abahlala kuzo bezwa ukuthi konke yenzekile. Lesinqumo sisukuphelela epulpit. But this is the life-changing decision. We pray Jesus. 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 Aprokonda la mandela bosiada. Okoshita la mandala la bosi. Come on, full of love, uthandaze egameni likaJesu.
likaJesu Kristu. uNkulunkulu wezwi lakho, uNkulunkulu ozaliphuthi, uthi uyizali njalo izwi eliphuma emlonyeni wakho alibuyele emuva. Mina ngathi elingenza ngomsebenzi ebusuku uNkulunkulu basekuwe bamukele umsa wakho. Niba nesineke bamukele, bayakhululwa ebakhetheke nesitha, ebakhetheke nobumnyama bayakhululwa kwibopho zemdeni, kwibopho zemnyama, ukhondolo. Oh Jesus, uyinkosi engahluleki, uyinkosi ebakho. Uthi umbhali wokuphenduka kwesona esisodwa bangaka basekuwe Jesu, bamukele ngomsa wakho kuwengwele. Thumela iy'mpilo zakho zibasharishe kuNkulunkulu egameni likaJesu. Thank you Lord. Come on, asivule umlomo sithandaze. Jesus is so wonderful. Ningawubona umsebenzi owenziwa uJesu empilweni zalaba bantu. Ningawubona umsebenzi owenziwa uJesu empilweni zalaba bantu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ningabona umsebenzi owenziwa uJesu empilweni zalaba bantu. Impilo yabo iyashintsha altogether. Your life will never be the same. Jesus is touching you. Thank you, Jesus. Jesus. Hallelujah. Jesus. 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 Holy Ghost touch. Hallelujah. Jesus. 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 The freedom of this teenager. Jesus. Purika Sokopo. Shandari Kopo. The freedom is today. Jesus. Spirit of the Lord. Kuyezwakala ukuthi uNkulunkulu kunezibopha ayiqaqayo namhlanje. Kuyezwakala ukuthi uNkulunkulu kunezibopha ayiqaqayo. Wathi kusase wathi extend. uNkulunkulu kunezakho nezibopho ayiqaqayo namhlanje. Kwesikhathi ungekho aware kodwa let me just tell you tonight ukuthi namhlanje ama-chains ayawa. Noma isithebele desiplaneni ngempilo yakho. The devil is a loser, the devil is a failure, and the devil is a liar. The power of God is here. Oh. Commandos kolezalama. Miko shita la brado. Tela ukunitshela indaba ezinhle ningenizela ngaphambili. Nithatha isinqumo esikhulu empilweni. Asikhulu. Listen bafowethu, noma sengaqhamuka bani, noma uthi ubani, azothi kunina nenza into wrong selate. Senize na decide. Umusathane ehleba endlebeni yakhe athi lento eqala ngokuyimele uselate. Kukhulu kakhulu lokho kwenziwa uJesu manje kunalokho kuzokushiwo usathane late. Kholwa yilokho. Usuvala umnyango ukhiya ulahla ukhiya. Jesu ufikile. Impilo yami ayisafani naseqaleni. Sengindlala ifa.
ngisembusweni kaNkulunkulu ophilayo. Lalela, indaba ezinhle fanele uzamukele uJesu, ungamukele ngisaphila. So lenta isadinga ubala ukuhluleka kwakho, ukuthakathaka bakho, vele impilo yakho usayiphethe. Ukuyinikela kuJesu kusho ukuthi uyithathe wena wayibeka kuKristu. Mawuphuma la ungathembeli wena, themba kulomnika impilo. Impilo yakho ayisekho kuwe, isikuye. Bamba lento ugijime nayo. uJesu ngicela ukuniqinisekisa, uma uJesu ungamiyekanga uyokumangalisa. Indaba ukuthi uqale musu uyaphunda yaphula out. Hayi isimangaliso sakhe kuyasigeja. Kodwa uma ufuna ukubona imhlola kaJesu, mbapho ungamthetheli, bakhuluma ungamthetheli. Yeah. Ufike ekhaya bathi uyaganga, yeah this that ungamiyeki. Ngiyakutshela mntakama, not late, very soon ubona imanga zakhe. So hold on. Yabona Jesu bedila nezimo zakho kanje, ekhuluma ngazo, ubengakhulumeli nje ukuthi uzazi, ubekhuluma ngoba udila nazo. Ungahlukani noJesu. Nizwele abantu benkosi, siphamisane izandla nisho lomkhuleko wesivumo. Nithi Nkosi Jesu, namhlanje ebusuku nginikele impilo yami kuwe. Ngiyavuma ukuthi ngisoni, kodwa ngizocela umusa okuthethelelwa kwezono zami zonke ngizenzileyo. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafile. Ngomlomo wami ngiyavuma ukuthi uJesu Kristu waseNazaretha uyinkosi. Ngiyabonga Baba ukungamukela ngisoni. Ngiyabonga Baba ukuthola isipho sensindiso ngisaphila. Amen. Wazathenjwa uzothandaza. uNkulunkulu ongcwele siyakubonga namhlanje ebusuku. Siyakubonga naye umphefumulo uNkulunkulu wethu namandla. Siyabonga Nkosi, ukhulumile wakhuluma kahle. Uqaqeka izibopho. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele. Uthi amatilongelo siphumile uNkulunkulu wethu namandla. Inhliziyo yethu igcwele ukudumisa, inhliziyo yethu igcwele ukubonga. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi kwamanye amatilongo safakwa zinqamo zethu, kodwa wena uyasithanda noma kunjalo. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi namhlanje siyabona ukuthi ilenze uDavid abuze lenze kanti umuntu umlandele kangaka. Siyabonga uNkulunkulu othixile, siyabonga sikunika udumo kakhulu ebusuku. Inhliziyo yethu iyadumisa, thatha udumo lekufanele uNkulunkulu othanamandla, thatha udumo lekufanele. Sibonga ukuthi le message izawuhamba izolungisa emndenini yethu uNkulunkulu othixile, ifike iziye nasekuzweni sisilandelayo. Siyabonga uNkulunkulu othanamandla, siyabonga ukukhulula ebusuku ngoKristu Jesu Nkosi, sikunika udumo. Ngicela abantu bakaJesu njengesiko lethu lokuni welcome embusweni omusha. If I can say to you, welcome to the family of God. Siyanimukela emndenini kaNkulunkulu. Amagameni